uSibusiso. Yeah. Siyamtesta manje uSibusiso. Hola Sbuda. Sbuda. Hello? Excess Sbuda Ukraine. Sure man, ukhuluma noSmazi la kuSmazi TV ne? Ngithi ukhuluma noSmazi kuSmazi TV. Yeah, silayine le spray simfethu it's a radio station lana bangenela icompetition uyezwa uthi yami. Yeah, ugirlfriend wakho ungenela icompetition lana mfethu kuzomela awine u5k bekadlala lana icompetition. So manje ifinal stage ne? Uyezwa uthi yami? Sure. So manje the only thing that I need from you ukuthi wena ungitshele igama le cherry yakho athathe le mali avaye mfowethu. Anguzwa? Okay ngiyakuzwa mfowethu ubanje igama le cherry yakho ke azothatha le mali. Utropile. Awuzozo iyagwarisa uSibusiso. Cabanga uthi usemayina mara uyibambile ifoni. Mase kumele asho igama lentombi. Mayuthini wena. Hawu. Avela athi izinhle. Mayuthini wena mama. Hayibo ngithini ngani? Filo njani? Hayibo ngibhlungu. Ama rupees asambeni.